Ikagas DFM, Moby Dixon and MQ. Oh man, it's 8:13. It's time for ezaseThekwini. Niyazi ke ezaseThekwini njalo njalo. Makumsombuluko la sisuke sikhuluma khona no Mayor ukuthi asicacisele ukuthi ngabe intuthuko ibheke phi na. So namhlanje ke kuzoba into efanayo futhi we joined by eThekwini Municipality Mayor Councillor Cyril Xaba ohlelweni lethu ke ezaseThekwini. The mayor will give us the latest on the service delivery issues and initiatives to make Durban the premier tourism destination. Inkumbi zabantu bezehleleke kuleli lethu ngapha eThekwini eGagasini zonke kade igcwelela emahotela, and we achieved the state of readiness. Ezokuphepha, we even had mounted rifles. Ama lokhuze lawa hamba unit liyahamba ngamahasha. Yeah, well, that's nice. Yeah. Mayor, sikubingelele sikwamukele kumsombuluko ekseni kwiGagasi FM. Felix nomini ngiyabingelela bafethu, ngibingelele umphakathi wonke waseThekwini onalela iGagasi FM kuzaseThekwini. Sibonge kakhulu Mayor uba nawe. Akusithatha usibeke lapha Mayor, engibonile lapha Mayor. Ngikubona man kwi public viewing area kwathi icosololo. Mfethu bengijabule kakhulu ngibonge nje ukuthi iKaizer Chiefs nePirates bafike lapha eThekwini bazongubuzana, basinikeza impela sonto emnandi okhombisa ukuthi eThekwini sizikhondla ngempela ekusingatheni imicimbi esezingeni eliphezulu. Angibonga umphakathi waseThekwini oziphathe kahle, ngibonga izivakashi zethu nazo ziziphathe kahle, and ngibonga amaphoyisa ngaphansi kuka Commissioner uSiboniso Mchunu, and ngokuphuma babe visible bakuma-fan parks ethu baqikelela ukuthi abantu bafila uyakumele ukufaka ukuphepha kodwa abantu kumele bakufile ukuphepha, you know. So kwenzakalile lokho, besikhona lapha eBeachfront nasegugudlaneni, bebekhona begcwele besabalele, babakhona nasey'ndaweni zobumnandi ngoba phela emveni kwematch abantu baphuma bayongcebeleka. Lokho kukhombisile-ke ukubambisana lapha eThekwini kanye nalabo okuyibona bakwi-tourism industry abanikeza ama-accommodation, benikeza ukudla ivakashi zethu. Ngiyababonga kakhulu. Kuzothi-ke nje baqala iviki sibe ne-Africa travel indaba izobe ilapha e-ICC, sizobe sinongqongqoshe weze-tourism ngomnjalo. Kune-G20 ngingakhohlwa ababili, i-G20 Tourism Working Group balapha eMhlanga, bekade nginabo izolo, so bamukele baqhamuka emazweni wonke lawa e-G20 namanye-ke amenyiwe ukuthi azobe engxenye. I-G20 yesibili-ke le eyenza i-G20 Working Group yesibili ye-tourism ekhona la iThekwini ihamba phambili. Ngicela nje ukuthi abantu bakithi bakwazi lokho. Sikhona inkinga soqhubeka sizixazulule, kodwa lokho sikwenzayo akuphumelele bakwethu, kophumelela ngoba sibambisene. Yazi nginothisile la Mayor ukuthi enkulumeni yakho yonke le ubongeleke iKaizer Chiefs a total of 4 times. What are you trying to say, Felix? Ngithi inkukhu yosolo mgqagazo ngathi uMayor ucheme nabafana bokuthula noxolo. Ngangishilo Felix ukuthi mina ngisupporta eziwinayo. Nice save. But Mayor, asingadluli nje la, asikushayele ihlombe impela nje impela ukuthi awuzange ufuna ukuyohlala nomntakabani wahlala neinkumbi zabantu ama-citizens omkhandlukazi wethu omkhulu wetheko. Leyo nto ngicabanga ukuthi idinga ukushayela ihlombe lekhulu kakhulu. Absolutely. No, inkosi bengazi mina ukuthi abantu bazo qaphela lokho, bengiyozibuyela nje ibhola kanye ney'nkumbulo zabantu baseThekwini. Ngiyabonga kakhulu i-feedback. Oh, I love this. Congratulations to your team once again, man. Thank you so much. You know, as we celebrate, of course, there's so much going on in KZN. There's the Africa Tourism Indaba Besushilo, khona ne-G20 Tourism Working Group. But iksenjalo siyakubona you also trying to balance out. Sikubonile lapha yafinqa mkhono going to help us ngale yankinga yamanzi lapha endaweni yaseMalvern nasePinetown. And kuthiwa kudingakala amanzi lapha eFirewood Water Reservoir. What happened there? What's going on? Talk to us. Yeah, no. Lo ndawo leyo njengoba usho nje lapha eMalvern neMosley neEscomp neNorthern
banenkinga yamanzi ile ndawo ekuthiwa zikuma high lying areas othola ukuthi amanzi aphela bonke laba bala ezansi bayathola amanzi but awekho amanzi anele anyukayo aya lapha phezulu ukubona sekunenhlelo ke esiziqhamuke nazo ezobalekelela kunenkampani ngizibiza igama layo so ke ifike yazo consolidate yayivala zonke amanye ama plants awo kwezinye indawo bazo consolidate lapha eNorthern so ke manje isikhula indlondlobale manje idinga amanzi amaningi le company eliqasha abantu abangaphezulu 1500 manje ngizama ukubalansisa ngoba phela ngeke abantu bakithi bangathola amanzi and ngenxa yokuthi kube nalo hlelo angazi ngempela ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi mangizwa ke kuthiwa before 2022 amanzi bekade etholakala futhi infrastructure yethu idisturbeke ngesikhathi semvula zama floods iloko ke manje engithe asizohamba sibheke sihlonze ukuthi inkinga ibe kuphi eyenza ukuthi kuthi before 2022 le nkampani bethola amanzi nabantu bethola amanzi kodwa suddenly amanzi aseyadondobala asafika manje asefika ngeensuku ezithize ezibaliwe ikona ke izama ukusebenza lokho ke nekhansela lendawo kanye nomphakathi wonke nalabe besihlangene nabo ano sibonga kakhulu ke sithola ninazo namihlo bekhona lapha Eskom ngizobe sengidlulisa nami ngokuhlabe ngulawule ukuthi khona uhlelo yebo enye into edinga ukushayela ihlombe meya njengoba ngishilo ukuthi nebesilindele inkumbi zabantu bafikile impela ibhola belingomgqibelo nje mina enhle kepha ngesonto ngingahamba ngaya lapha ke eBeachfront ngafika kugcwele ama tourists la people from eSwatini people from eMpumalanga Gauteng from all corners of the world bekhona leThekwini bebhukuda uyabona nje emabhishi lawa esinawo 22 are open nice ekade evulekile indaba ezinhle kakhulu lezi ekuyivakashi ekade ezifikile ithamele ke lo mdlalo omkhulukazi nezinye ezobe zikhona ehewa ilo mcimbi ekhona elandelayo ngoba thina kubandi kakhulu leThekwini kufudumele so I think asikuthulela isigqoko emeya ngalokho ukuthi ngiyakhumbula lento lebekwe izinto oyibeke eqhulwini uyokuqinisekisa amabhishi ahlanzekile ngaso isikhathi nanokuthi aphephile ayakwazi ukuthi at any given point avuleke asebenziswe ivakashi zethu yebo kunjalo mfethu sisaphoqa nje eLodi Beach iVegas Spirit but nalo sizogcina nalo silivulile sibe no wonke ama-beach ethu awu-23 asebenza kanye no-swimming pool bethu bebesebenza njengoba usho-ke nje ukuthi eThekwini ukuthi kuse-winter fana nokuthi kusesummer thina-ke akuthi-ke makuyi-winter kwamanye ama-provinces and sivule iminyango yedolobha ukuthi bonke abantu beze ngala bezo-enjoya ukufudumala kwedolobha lethu I'm sure ngiyathemba ukuthi abakubuzanga i-passport uma bebona lapha becabanga ukuthi uqhamuka le hayi litho bangazi ukuthi uhlophe waseThekwini umZulu nje wakhona la ekhaya umsitho kuzimilela ano siyakubonga kakhulu meya njengoba usho ukuthi into wena oyenza naturally kepha kuthina siyayibona isho likhulu sizizwa sibalekile nawe meya uzibandakanye kanye nasi ngalendlela uzibandakanya ngakhona kusacela nje kuqhubeke kube kanjalo ungaqheli kude ngoba yikhona lesikwazi ukusihlebela endlebeni ukuthi sibhekene nani emphakathini yethu bese sicela ukuthi uqhubeke ubhenqe emkhona ube neviki elihleke mfethu eli productive kona konke oyimisele ngokukuzuza this week eninethimba lakho engathi uNkulunkulu anganipha amandla aphindiwe sibonga kube njalo bengine thank you sibonga kakhulu. Feel the excitement of achieving your dreams with Direct Access and Gaga.